egadini wembethe. Wembetheni enje, wembethe iglory, wembethe inkazimulo. Wembethe ubuqawuqawulo bukaThixo ngesiXhosa. Meyahamba ilwane zazibona uNkulunkulu. Mayahamba lalela masibuyele enkazimulweni imizimba yethu izondiza. Nkosi yamabezwa laba bantu. Ake ngiphinde futhi ngisho lento. Masibuyelwa inkazimulo. uAdam wayendiza esibhakabhakeni athi lena ukhozi. Athi lena inkankane. Athi lo ukheshane. Mighty Jesus, ake nithi amen etendeni. Inkazimulo ibimenza ndiza shone phansi kwamanzi. Athi le inkanyamba le phepuli izindlu ayibheka inkanyamba engabhekwa ngamehlo kodwa ngoba usambathisiwe ayibheka athi wena uyinkanyamba angashwabani ngoba inkanyamba athi awukwazi ukuyibona ngamehlo. Phinda uphile. Akwazi ukubona uNkulunkulu face to face. Amuzu uNkulunkulu meza hlale phansi abeka isitulo sakhe. Lithi njalo ngokuphola kwelanga wayezwa ukuthi uNkulunkulu yeza. Hlala beka isitulo sakhe amlinde afike baxoxe njengomuntu exoxa nomngani wakhe esambathisiwe ibandla likaJesu lisambathisiwe kodwa manje ake singene kwenzakalani sembathise Nkosi siyagodola. Sembathise siyagodola. Ingakho nasesibuyelwa inkazimulo noma sehlithu siyokwazi ukuphuma kuvaliwe. Sokwazi ungena khiyiwe. Singene njengenkosi yami sithi kala kata sithi peace be upon you. Oh my God. Ingakho masisena lenkazimulo amadevil worship akopelela kithi. Sondiza singenazi impiko. Sizokwazi ukushona phansi emathunjini omhlaba. Wadamu wekwazi ayikho indawo engakwazi ukuyitravela weyisambathisiwe. Ake ngene entshumayelweni namhlanje. Ngoba zimbili inhlobo zeglory. One khona ikhabhodi. Hayi ikhabhodi. Two khona ishekina. One ikhabhodi. Two ishekina ngokuthi ngifuna ukushumayela ngabisaqhaza emva kwalokho ngishumayele. Le ikhabhodi ile emanifesta in the physical. Ikhombisa ipresence kaNkulunkulu ngoba kunomahluko phakathi kwe-anointing and the glory of God. Uyakwazi ukuqhubeka udla isono une-anointing kodwa iglory ngeke ukwazi ukudla isono iphezu kwakho. Ake ngiphinde futhi bazalwane enkhulume. Uyakwazi ukudla isono unoqhobo. That is why ibandla liyakwazi ukuqhubeka lenza izinto kanti lithe shi esonweni. Lawa magama anzima Moses wayengazi ukuthi uNkulunkulu uhlezi ebusweni bakhe. The beauty of God was seen upon the face of Moses. Wayengazi
nazi uMoses ngenkathi enyuka intaba eyothatha omunye umthetho oyishumi enyuka nezibhebhe zamatshe lithi iBhayibheli wahlala 40 days and 40 nights. Phela indoda ka40 le. Indoda ka40. uMoses indoda ka40. Isuka ibaleke eGibhithe ina 40. Mayisehlane yahlala 40. Hleze hlani train noNkulunkulu. uNkulunkulu eyifake kwiprobation. Ngoba uNkulunkulu akakwazi ukusebenza nomuntu engazange amtrain amqeqeshe amlungisise. Ngoba akakwazi ukwethemba uJehova engakudlulisanga ezintweni njengoba ngikhuluma nawe kunesimo esinzima odlula kuso. Akakushila uJehova, but he's preparing you, he's training you. Lobo buhlungu odlabula kubo akakushiyanga unawe kodwa uyaqeqesha. Abanye bafuna ama shortcuts, abanye bafuna indlela zokusheshe baphumelele babe nemali, kanti uNkulunkulu akazukuthemba. Thiwa ngelinye ilanga uNicholas Bhengu wathi esentabeni ethandaza kwafika amadoda amathathu njengalawa afika Abraham, athi simnike, athi ngasingamniki, athi ngeke, athi yasithatha simnike. Kodwa simnika kanjani? Ethi lesithatha simnike ngoba uphase ophi abathathu. Uphasile isifazane, waphasa imali, waphasa ipride. Asimnikezeke manje lenkazimulo. Akuyona kanombani lento engizokhuluma ngayo, kodwa lento elahlekile itholakala kubantu abadayethayo, itholakala kubantu abangahle noma yini. Noma ngingawusho amen kodwa bazowusha abantu. Ake nithi amen. Ake nithi amen. Ake nithi amen. Nisekhona etendeni. Lithi iBhayibheli lami Moses wanyuka intaba. Menyuka intaba wahlala 40 days talking to God. And lithi iBhayibheli lami Psalms 34 verse 5 babheka kuye phezulu ubuso babo bakhanya njengelanga. Nobuka Moses amanye amahumusha athi his face became radiant. Malithi radiant, it speaks of the sun rays. Ngenkathi ebhekile uMoses ufuza la ubheke khona. Mawubheke kuma failures uzoba yifailure. Mawubheke kuma weaknesses uzoba weaker. Mawubheke kodwa kubantu abaphapha abaphumelelayo uzophumelela. Mawubheke kubantu abanqobayo uzonqoba. Kuya ngokuthi mawubheke kubantu mawubheke kuma complaints uzocomplaina. Kodwa mawubheke kuma breakthrough uzoba ne breakthrough. Mawubheke uSathane uzoba no Sathane. Mawubheke uJesu uzoba uJesu mayebonaka la thinaso. uJesu mayebonaka la thina. Oh thina sofana. Thina sofana. Oh thina sofana. Oh thina sofana. uJesu bonakala Jesu, bonakala Newlands. uJesu bonakala thina sofana. Oh thina sofana. Jesus ibambe Moses wahlala noJesu, wahlala noNkulunkulu. Athi uPaul kumaHebheru 12 sibhekile kuJesu umqali, singabhekanga ebantwini, sibheke kuJesu. Ngoba ingelosi ziyareporta sithi nampo uJesu abancane baseNewlands. uJesu wena tshela makhaya uthi uJesu wena uthathaphi tsunami, uyithathaphi lento,
ukuthi nguJesu. Lithi iBhayibheli lami masihlwitha singene ezulwini kuyodideka ingelosi zothi nangu uJesu engena ngoba njengoba enjalo nathi siyofana naye. Umahluko uyoba sezandleni nasenyaweni nasophangweni kodwa ngokwe complexion, ngokweyilwele, ngokwe height, ngokwe weight siyobe sifana naye mfe. Ake nithi amen. Ngiyajabula ngalelo langa ngiyobe ngikhona kubantu abafana noJesu. Ngiyajabula, I'm the part of that number yabantu abobefana noJesu. Noma ungaba nehlelo lodwa manje, noma ungaba nehlelo yithoba, noma ungaba nomlenze omfishane, ungakhathazeka. Time is coming, it's at the corner ukuthi we shall be changed, we shall be transformed. Just as he is, so shall we. Uzofana noJesu. Mayisilenda uzoba isilenda. Noma ungaba isidudla, ingane uzobe usitholi usubuyisela inkazimulo. Kodwa namhlanje ngizokhuluma ngenkazimulo ezobuyisela engakabuyi uJesu. Uthi baba ngiyabonga ukuthi inkazimulo ebenginayo ngibaphile yona. Inkazimulo ebenginayo ngisekuwo ngibanikile. Thank you, Dad. Good wife, sweet wife. Mina ngiqonda ukuhlekisa wena usahleka. Lithi iBhayibheli uMoses wanyuka ohlala noJehova, waxoxa noJehova. Uthi uJesu ezami ziyalazi futhi nami ngiyazazi. Athi uJesu isentendeni esandla sami akhona oyedwa ongayihlwitha kimi. Noma uSathane engaletha enhloboni yesilingo, noma uSathane engaletha enhloboni yedimoni, akakwazi ukukuthola until or unless wena usuke wena uyonqaka ngoba uSathane unama-present. Unama-present uSathane. Amanye uphethe ufake nje amakheki, ufake i-icing sugar. Ubuka ngathi kumnandi ngaphansi khona inalite. Khona inalite. Abanye baphonsela ama-present of false marriages. Akakwazi khona uSathane abantu wahluleka ukuthola usesesiswini sikamama wakho. Wahluleka ukuthola uzalwa wase wasindiswa. Wenza mistake. Manje uzokuthola uthi ngiyombamba emshadweni. Kuno sister engibazi kade bengama virgins. Ngikhuluma ngama virgin besindisiwe wababamba emshadweni. Kuno brother kade bengama virgin babanjwe emshadweni kanti bazoshada no Delilah. Kunabantu uSathane athi lo myekeni singambamba kanjani. Intoni singambamba ngayo uDaniel? Kwaphenywa amabhuku aphenywa kwabheka ukuthi uDaniel engabanjwa ngani. Bambheka kwi-finance eyishumini ekunikela kwathola ukuthi uthembekile. Bambheka kosisi kuyisketi uwiki nesifazaneni kwathola ukuthi uqotho. Bambheka kwigroup ehlebayo kwathola ukuthi uqotho. Ngoba ethi make sure funi ukwambulwa. Angifuni nangibongcele mbule izinto namhlanje. Angayiluzi le ngubo. Khona abanye abangakayitholi. Nebeshayiwe ngayo. Kodwa ikakafiki kubo. Sebe excited. Elisha waqale washaywa. Eshawa nguElisha. Kodwa engakayitholi. Akangaphaphazela walandela. Wathi ngokula ndela msindisi wenowa itikazi noma bonke noma bo mighty Jesus
umsangile nqumile mina NJ nqumile ngedwa ngitshela uNkulunkulu makubiza ukuthi ngishiwe ngabantu let it be makubiza ukuthi ngishiwe abantu ade ngibajwayele makube njalo makubiza ukuthi ngilahlwa abantu kade bengigonile makube njalo as long uNkulunkulu engakimi athi uPaula intoni engahlukanisa nothando likaKristu nazingelosi nakufa nababusi na persecution athi akukho ongahlukanisa nothando lukaKristu Jesu